Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu ukuthi asihlanganise siphinde sikwazi ukulalela izwi lakhe namhlanje. Kwangathi singaba ngabalizwayo balenze. Singabi ngabalizwayo kuphela bese singalenzi ngoba kuyicala lokho. Sohlulelwa ngalo leli zwi. Usho njalo uJohn chapter 12 verse 48 uthi uJesu ngeke ngisanahlulela kodwa izwi engilikhulume kini ilona elizonahlulela. Ngibuke nje labantu abaphumayo sebehlulelwe, ngiyaxolisa nje ukubeka kanjalo. Angithi baxoshwa izwi. Leli zwi bazolifica phambili. Ngeke kusakusiza mntakababa ukuthi ubaleke. Ubaleka nomkhonto, ubaleka nenxeba. Okwakho wena musubaleka woza kuJesu uyakufuna. Angidlule lapho. Ngifisa ukukhuluma ngalaba bantu abalahla ama-dates abo. Bafowethu ngiyanicela. Yabona njengoba senginibiza ngabafowethu nje ngizama ukuthi ngithi ngiyanicela. Uma uthola i-date yokuvuma izono, ibhale ebhukwini lakho ubhale khona izono zakho. Usubhala kwenye indawo futhi baney'ndawo ey'mbili. La ubhale khona i-date, isikhathi ozofona ngaso nenamba yami ozongifonela ngayo. Asifoni la ku-WhatsApp. Kunenamba eyisipesheli eqondene nokuvunywa kwezono. Ngakho-ke ngiyacela bazalwane. Angiwuvulile uWhatsApp wami umdala namhlanje ngoba vele ngicabanga ukuthi uma ngeke ngawuvula vele usuku lwawo beshilo izolo bathi usuku lokugcina ukuthi u-expire. Ngakho-ke ngabe sabebikho umuntu ozongihlupha ngifuna i-date ngoba uma ngifuna i-date angizoyithola ndawo. Kuphela ngizomnika entsha njengoba siku-April 2027. Yazi uNkulunkulu wathini ngami? Wathi laba abantu abalahla ama-date abekho serious. Laba bantu abakhohlwa usuku lokuvuma izono abekho serious. Bacabanga ukuthi bane-appointment noNsibande. Akusona appointment yakho noNsibande le. Appointment yakho noNkulunkulu uqobo lwakhe. Bese ungayigcini ulahla usuku. Inkinga le. Iba serious. Khona abantu abalikhohlwayo usuku akhumbule sekungakusasa. Wathi uNkulunkulu ungayikhathazi ngalowo muntu ngoba akamsabi yena. Khohlwa kanjani usuku lokuyihlanza? Wathi lo muntu ufuneka anikeze abambe ulayini emuva. Webazalwane. uNkulunkulu ufuna simesabe, ufuna simhloniphe. Bhala i-date yakho ebhukwini lakho lokuvuma izono, uphinde uyibhale kwenye indawo. Yiba nendawo ey'mbili. Ngaba i-diary, ngaba inoma yini. Ngoba lamafoni ethu ayaqhuleka. Lama WhatsApp wethu ya-expire. Ngeke ngikwazi ukukusiza. Awucabangi ukuthi nginamabhuku amangaki kuya ku-2027. Uma uthi i-date awuyiboni, angikwazi ukuyi-check. Ngivula ipage nepage. Cha, ngeke ngikwazi ukwenza lokho. Nomsebenzi omningi. Ngivuka abaningi benu besalele ngo-3. Ngilale futhi abanye sebelele. Ngakho-ke ngiyacela, ngiyafisa ukuthi abazana bangizwele nami babone ukuthi ngisenyameni, ngisegazini, ngisemzimbeni okhathalayo nawo udinga ukuphumula. Ngiyacabanga ukuthi leli phuzu sengilishilo. Nabantu abangafuni ukuyeka ukuthumela ama-emoji. Ngiyacela bazalwane, sanithumelela ividiyo esho ukuthi ama-emoji akasathana. Yebo abanye basanda ukungena. Kuthatha isikhathi eside kabi ulokhu ngibhala, ngi-screenshot, ngithumelela umuntu ngithi ngicela ukhiphe upopayi. Kudla isikhathi sami somsebenzi. Ngiyacela nje bazalwane. Abazalwane ake beyeke ukufaka upopayi. Ngiyafisa. Ngeke angithole usathane ngoba ngiyazi usengizengela ngabo. Ngeke angithole ngokuthi nina nifake upopayi. Ngizolokhu ngisho nje ngomoya omuhle nginincenga. Ngizolokhu nginincenga bese ngilalela ukuthi uNkulunkulu uthini. Ngakho ngicela sonke siqaphele
ngama-emoji, uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela siguqe, ngikhuleke, singene enkonzweni, sizwe ukuthi uNkulunkulu namhlanje uthanda ukwambula ini. Baba wethu osezulwini, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, siyabonga Nkosi nangaleli thuba. Siyakudumisa, akekho ofana nawe, akekho njengawe. Ngiyakhuleka Nkosi, ngikhulekela bonke abasemkhosini. Ngiyacela ube kanye nabo, baqinise, phendula umkhuleko wabo. Abanye basazongena, abanye bangenile, abanye bayaqeda. Inhloso enkulu yabo bafuna wena. Ngiyakhuleka-ke Nkosi, uSamuel oqala chapter 1 verse 17, makube kubo njengokucela kwabo. Yasho njalo inceke yakho, itshela uHana, yathi makube kuwe njengokucela kwakho. Nami lelo zwi engibanika lona, makube kubo njengokucela kwabo. Iba nathi-ke kule nkonzo. Khulekela abagulayo ngegama leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyacela Nkosi ubaphilise. Qalekisa imimoya amadimoni, abakhwelwa amadimoni, abakhwelwa imimoya. Qalekisa abanamaphupho amabi, ngithi amaphupho amabi awasuka ahambe, ngiyawaqalekisa ngegama leNkosi uJesu. Mabakhululwe. Khulekela bonke ngokwezidingo zabo, kodwa benze Nkosi bafunde ukuthi asikhulekeli noma ubani. Uthe Nkosi umuntu akavuma uJesu ngoRoma 10 verse 9. Umuntu akavuma izono zakhe ngoba ziwudonga, ukuze akwazi ukuthi athole umkhuleko nomkhuleko usebenze. Ngiyacela-ke Nkosi ubonakalise amandla akho, khazimulise igama lakho. Siyayibeka nenkonzo yaseNew Germany ngomgqibelo, amalungiselelo onke Nkosi kuze kube manje asahamba kahle. Ngiyacela Nkosi ukuthi kuze kube usuku. Ngiqalekisa imimoya amadimoni, ama-devil worshippers, masathanist abanasabelo kulela holo. Fafaza igazi lakho phezu kweroof, phakathi ey'hlalweni okuhlalwa kuzo. Ngithi Sathana unasabelo. Nkosi ngicela uthuma amasosha ezulu ayolibiyela leli holo kusukela manje. Akho Sathano laphaya. Biyele nabantwana bakho abayakhona, babiyele noma sebebuyele emuva. Sisize Nkosi kuba sifike silalela ukukhuluma kwakho. Sonke sihlale phansi, usebenzise umzimba ofisa ukuwusebenzisa ukhulume. Siyabonga ngoJesu inkosi ephilayo. Nabantwana bakho ababhizi belungisa Nkosi, engilokhu ngiqhumana nabo, basize ubapha amandla, ubapha ubuhlakani, konke kuhambe ngendlela efanele. Basize Nkosi, ubabiyele, ubabusise ngaphezu kwakho konke, ngoba Nkosi benzile umsebenzi wakho. Ngithe mangicela kusho wena, basukumela phezulu, balungisa. Yenza Nkosi umsebenzi. Siyabonga kakhulu ukukhonza uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ophendulayo, uNkulunkulu olalelayo. Nkosi, icebo lakho lingevinjwe umuntu. Zonke ingqinamba ezithanda ukuqhamuka, ngegama leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha, ngiyazisusa ngegunya engilinikeziwe, ukuthi engikubophe emhlabeni kuboshwe ezulwini, nengikukhulule emhlabeni kukhululwe ezulwini. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. Siye-ke ezwini lenkosi. AmaHubo 103 verse 3. Yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho. Akekho omunye uzothethelela izono zakho. Akekho omunye uzolapha izifo zakho. Uyena kuphela, uNkulunkulu wethu, esebenzisa indodana yakho uJesu Kristu waseNazaretha. Wasifela esiphambanweni, lachitheka igazi, lagobhoza ukuba mina nawe sihlanzwe, mina nawe sihlanjululwe. Pho singayaphi masuka kuye, ngoba mazonke ukuphila kuyena. Uyasithanda uJesu wethu. Bazalwane, wayengenasimo engemuhle ukuba ngabukwa. Wayengabhekeki eshayiwe. Wayengabhekeki efaka umqhele wameva, kopha igazi. Wayedeleliwe, abantu bambalekela, nabafundi bakhe oPetro bamphika. Waba umuntu wobuhlungu, umuntu owazi ukugula. Oh bakithi, abantu ababekhona eduze kwakhe abamshayanga nto yalutho. Neselelesi sathi uma unguKristu, yehle esiphambanweni nathi usehlise.
Okubuhlungu sibona labo bengamshaya nganto yalutho, nathi asimshaya into yalutho ngoba silenze izwi lakhe. Asimshaya into yalutho ngoba sifuna ukwenza into ayifunayo, sifuna injabulo yesikhashana lena ezophela ushe esihogweni. Injabulo engunaphakade asifuni. Kwenziwa yini lokho? Wathwala izifo zethu, wabentshatha ubuhlungu bethu, kodwa thina sathi jezisiwe, shaywe uNkulunkulu, ehloshiwe. Leli gama lokuthi abantu bathi umuntu ushaywe uNkulunkulu angazi balithathaphi, angazi balithathaphi emsukela uNkulunkulu bethi umuntu ushaywe uNkulunkulu. NakuJesu basho njalo, bathi ushaywe uNkulunkulu. Wayithwala izifo zethu, wabentshatha ubuhlungu bethu. Ubuhlungu balowo naloyo wabuthatha wabuletha kuye. Umzwangedwa wakho wawuthatha wawuletha kuye. Yabona lento ekuhluphayo ebuya uma usuhlezi ethoyilethi usuwedwa, ibuye ufisa ukufa, ufisa ukubaleka, wayithwala uJesu. Wena okwakho ukuza kuye manje uzibike uthi, Nkosi, ngicela uxolo. Nkosi, nansi inkinga yami. Manje asifuni ukwenze njalo, sijahe imikhuleko. Hawu Nkosi yami, ngikhulekele ukuthi nokuthi. Usuke wayisola ngokona kwakho, usuzile kuNkulunkulu ngesono sakho. Awusebenzi umkhuleko umuntu ezivimbe ngodonga lwezono. Ake siyifundeni lento ekhaya lethu. Awusebenzi umkhuleko umuntu engavumeli izono. Sifuna ingane zethu zikhulekele. Khulekelwa kanjani ingane engamfuni uJesu? Khulekelwa kanjani ingane engayi enkonzweni? Khulekela kanjani ingane edelelayo, eyisayo, eqonyiwe noma eqomile? Masinecala sekufanele ikhulekelwe. Ayimazi uNkulunkulu lengane. Webazalwane, ukhulekelwa kanjani ubaba wekhaya uselahlekelwe umsebenzi? Lahlekelwe umsebenzi ubaba wekhaya, akamfuni uJesu. Ukhulekelwa kanjani umuntu njalo? Mayisesenkingeni sekuthiwa hayi senze lithathola umsebenzi. Angithi uzothi angawuthola umsebenzi ahambe ayobonga abantu abangasekho, ngoba akazani noNkulunkulu. Kodwa uJesu wazithwala izifo zethu, wabentshatha ubuhlungu bakho. Yabona lento ebuhlungu, lento eyenza wophe ngaphakathi, lento ukuthi uma uhlezi vele uzizwe sekuginqeka inyembezi esihlathini. Wabentshatha ubuhlungu bethu, woza kuJesu. Yabona lo mshado wakho okuhluphayo, lo mshado wakho okukhathazayo, woza kuJesu. Walinyaza uJesu ngenxa yeziphambeko zethu, waxhotshozwa ngobubi bethu. Isijeziso sasiphezu kwakhe ukuba thina sibe nokuthula. Saba nokuthula ngoba wasithwalela isijeziso. Kodwa ngeke phela ube nokuthula ubhukude ezonweni. Yikho kufanele uze kuye, uzilahle, uvume izono zakho, ubulele, woza kuJesu. Ukuthuka inhlamba ukubulala, ukuhleba umuntu ukubulala, uqamba amanga ukubulala, ukhipha isisu ukubulala, ukuhlela umndeni ukubulala. Ubulele. Uzongena kuliphi izulu? Woza kuJesu. Walinyazwa ngenxa yeziphambeko zethu, walinyazwa ngenxa yesono sakho, walinyazwa ngenxa yobubi bakho. Woza kuye, ungummeli namhlanje. Woza kuye, ungumhlengi namhlanje. Woza kuye, ungumsindisi namhlanje. Walinyazwa, waxhotshozwa ngobubi bethu, wathwala isijeziso, wamshiya uNkulunkulu. Wathi, Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Wamshiya uyise ukuze sibe nokuthula thina. Nangemvimbo yakhe siphilisiwe. Thina sonke sinjengezimvu, yilo nalo uphendukele endleleni yakhe. Kodwa ake sisondele kuyena, ake sisondele kuyena. Wajeziswa ukuba thina sibe nokuthula. Ngemvimbo yakhe siphilisiwe.
wacindezela uJesu, wathotshiswa, kodwa akawuvulanga umlomo. Waba njengewundlu eliswe ekuhlatshweni, nanjengemvu ethule phambi kwabagundi bayo. Akawuvulanga umlomo wakhe, kodwa wena uyawuvula owakho. Makwahlukumezeka kancane nje kuphuma inhlamba, kwahlukumezeka kancane nje kuphakama izwi, kodwa uJesu akazange awuvule umlomo. Ake sihambeni ey'nyathelweni zakhe, ke simlandele nje, sibone ukuthi kuzovelani. Sojabula ngokuzayo. Ngiyacela siguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, uyasimangaza ngaso sonke isikhathi. Iyangimangalisa inkonzo yanamhlanje, esikhumbuza wena ulenge esiphambanweni ngenxa yezono zethu, isikhumbuza ukopha kwalelo gazi esihlanzwa ngalo namhlanje. uNkulunkulu wethu wahlushwa, ongabhekeki, basuka ubuhle kuwe ngenxa yezono zami nangezono zezwe. Nkosi, ngiyayilahla ey'nyaweni zakho, ngithi ungcwele Jehova Sebahothi, ungcwele, singcwelise. Khomba amabala, khomba izinto ongazifuni ekhaya lezwi, khomba izinto ongazifuni kubantwana bakho ukuze bangasali masekuhlwithwa ibandla. Siyabonga Nkosi, ngoJesu Nkosi yethu, uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibanda ovalelisayo, othi ube nentambama enhle, uJesu Kristu inkosi.